Kunesiphrofetho la esiphumile esithi ngoSeptember 23 nangoSeptember 24 2025 umhlaba uyabhubha, uJesu uyabuya. Ngizamile ukusilandela lesi siphrofetho lesi, ngisibheka ngisho na ku TikTok. Ngiyabona impela ukuthi baningi abakhuluma ngaso, ngisho nalabo engibathembile ngoba ngize ngasibona ngisho na ku Prophetess Celestial, umuntu engimthembe kakhulu. Angazi ke noma lento iyiqiniso ngempela nami, kodwa ngokwami angikholelwa ukuthi into ekhona, angikholelwa ukuthi into ezokwenzeka ngempela, ngoba ngisho nabo abalandeli bakaJesu imbala laba abakhipha lesi siphrofetho, nabo ibona abayibefundisa abantu ukuthi ngisho uJesu uqobo akalwazi usuku nehora. Ngakho ke angicabanga ngempela ukuthi mangase kuthiwa ngempela kuzokwenza ngempela ukubhubha komhlaba noma ukubuya kaJesu, ukhona umuntu ongazi ngalolo suku lolo ukuthi liyofika nini lolo suku lolo. Kodwa futhi angisho ukuthi ngiyaphika yini, angikuphikisi ukuthi mhlambe ngeke nikuze kwenzeke, kodwa mina ngesingami angikholelwa ukuthi into ekhona, angikholelwa futhi ukuthi into ezokwenzeka.